Sanibonani babukeli emakhaya. Igama uLungisa wakwaKhumalo obanjisiwe ukuthi abe uthishanhloko eKhethokuhle Secondary School. Namhlanje usuku olukhulu ey'mpilweni zethu, kubuye kube usuku olukhulu kubafundi emakhaya la bekhona. Abafundi baye bafike bazongicela ukuthi bacela ukuthi lolu suku balubungaze luka-June 16, okuwusuku olenza ushintsho eNingizimu Afrika yonke, ushintsho olenza ukuthi kuze kube la sikhona namhlanje. UJune 16 kubona usho into enkulu kakhulu, noma-ke kulezi zinsuku zamanje uJune 16 ungasakhulumi olukhulu ey'mpilweni zabo. Bona sekuwumlando, kodwa lo mlando engafanele ukuthi uphele kubona. Ngibingelela ababukeli emakhaya. Lo okhulumayo uLungelo wakwaMsweli, uqhamuka le entabeni zaseNdulinde eMandeni. Ngilapha eNanda ngokufundisa, ngifundisa la eKhethokuhle Secondary School. Namhlanje uJune 16 and kuningi iqhaza ebengifisa ukuthi silibambe and futhi ligcine libambekile ngokuthi ngifeze iy'fiso zabantwana abafisile ukuthi benze okuthize ngoJune 16. Ngibe sengibasiza-ke ke, ngabasiza ukuthi bephefome, bedanse oSarafina nakho konke, besho ney'pitshi ngoku-understand ukuthi uJune 16 mayelana nani. Abafundi baye banga-approach-a-ke ey'khathini ey'ningi behamba noMiss Msweli noMiss Dlamini, bathi bayacela ukuthi benze okuthize ngalolu suku. Kuye kwangithatha isikhathi ukuthi ngibavumele. Ngiye ngaqale ngafisa ukubabona ukuthi yini, ngoba kulezi zinsuku besehlaselwe into ebizwa kuthiwa umlando. Umlando la abafundi bebenza khona imigilingwane, bagibele phezu kwey'moto zothisha, banyathele, benze konke okungalungile. Back then and sibe sesikwenza, ngahamba ngaya kuthisha omkhulu, ngacela ukuthi ena asinikeze imvumo ukuthi sikwazi siveze amakhono abantwana kulokhu abafuna ukukwenza. Kwagcina kwenzekile. Ngiyabonga-ke kakhulu uthisha omkhulu ukuthi engayishaya indiva yonke into engiqhamuke nayo, wase esi-introducer nakuMzweleni Media, wasikhulumela no-Mr Wiseman. Siyabonga kakhulu nakubona ukuthi begcine benze iphupho labantwana libe impumelelo. Ngiyabonga. Greeting my educator and the audience at large. My name is Khumalo Mbali. I am here to deliver a speech about June 16. It all began as a peaceful march on June 16, 1976. An estimated of 20,000 children of schools in the township of Soweto took to the streets to protest about Afrikaans as their language of instruction. Afrikaans was seen by many as the language of the oppressor. The Afrikaans medium decree of 1974 forced all black students to use Afrikaans as their language of instruction. On June 16, the learners marched in the streets of Soweto. They were carrying placards saying, "Phansi nge-Afrikaans, Viva Azania." They had found out that the road has been banned by the police. The Orlando leaders of the Action Committee asked the marchers not to provoke the police. The route then changed and ended up near the Orlando High School. The confrontation between the police and the learners got out of hand. The police then released the dogs and the marchers reacted by stoning the dogs to death. About 175 people died and 4,000 were injured. Thank you. Use 10, use 10. Give me 10. That's my use 10. Just 10. Use 7. Use 7. Greetings, everyone. Okay, so I'm here to ask you, what is due date? Anyone? Yini due date? Yes. Mandela was arrested. Really? Is this the time to laugh? Ufake isigqoko eklasini lami. Hayi cha, shema ungibone. Hamba. Commemorates the Soweto Uprising, which took place in 16 June 1976, where thousands of students were ambushed by the apartheid regime. Oh, that's good. Umbuzo wesibili uthi umuphi upresident okuyena yena wayelwela abantu abamnyama? Yes, Malema. This is not an argument. Ngibuza umbuzo, umuphi upresident owayelwela abantu abamnyama? Yes. Nelson Rolihlahla Mandela. Thank you. And why Nelson Mandela? Yes. Because he fought for our rights. Thank you. Umbuzo wesithathu, yini oyibona izuzwa yintsha la eSouth Africa? Ukuthi ubhema ama-drugs. Yes. Okay. Anyone? Ukuthi baphuza utshwala. Okay. Yini oyibona esizuzwe yintsha? Yes. Imfundo yamahhala. Yes. Ukuthi intsha ifunda ngolimi Yes. Ukuthi intsha la e-South Africa siyakwazi ukufunda noma isiphi isikole esithandayo. Yes, I can. Ukuthi intsha la e-South Africa siyakwazi ukufunda noma isiphi isikole esithandayo. Great, I can agree with that. Okay. Uma ngabe kuthiwa unikezwa ithuba lokuba umongameli, yini into ongayishintsha kwi-youth? Yes. Ukuze kuzoba noshintsho, try to make ama-youth campaigns lapho abantu intsha izokwazi ukukhuluma ngezinto abayidingayo nezifuna ukwenza empilweni yabo. Great. Anyone? Yes. So if I was given a chance to become a president, I would create more job opportunities for the youth and also create an organization for the youth so that they could be able to be strengthened by life circumstances and consequences. Yes. I would close down shops to sell alcohol and drugs. Okay. Anyone want to try? Ukuthi involve i-youth in decision making. Okay. So sesiwela umbuzo wesine ukuthi indaba intsha eningi izinikela ezidakamizweni nasebugebengwini. Intsha izinikela ezidakamizweni nasebugebengwini ngoba isuke inengcindezi eningi, ingaphethi kahle emakhaya. Ubugebengu bona bakwenza ngoba basuke befuna ukuthenga zona lezi dakamizwa abafaka kuzona. Yes. Omunye? Esikhathini samanje intsha eningi inikela ezidakamizweni ngenxa yokuthi banemithwalo eminingi abayithwele emakhaya, kodwa ngayo imithwalo yabo, kuyimithwalo yabazali babo. Kwesinye isikhathi bayinikela ezidakamizweni ngoba bashiwa abazali. Intsha yamanje ingena ezidakamizweni ngenxa ye-peer pressure nokuthi abakhethi kahle abangani. Bafuna ukuzizwa be-brave ngenxa yezinto ey'ngeceleni. Yes. It's because they are bored and because of the unemployment state in South Africa, they have nothing to do. That's the start drugs. Omunye? Iningi lentsha yamanje alinalo ulwazi olwanele mayelana ne-African. Sesiwela komunye umbuzo. Yindaba intsha yamanje ikhulele besebancane, kakhulukazi besekhona. Abanye badoda abangani. Abanye bawuthathekile, bagcine sebelalela abantu abangobaba abadala. Bagcine bethanda izinto, belandela o-taxi driver, o-PJ usifakale labo, bathenge izinto ezingu-domestic. Correct. Anyone? Ukuthi abanye bagcine sebebadala nabo bagcine ukuthi iy'nqumo zabantu abadala bengabadala. That's why bekhulele sebebancane and then uma sebekhulelile bangena esikoleni sebengaphandle baziphendule. Good. Ama-rights aba intsha eningi iney'nkanuko zokuthi ifuna ukuy'phatha, ifuna ukuveza ukuthi yona iyakwazi, iyakhona futhi, yingakho begcine bethatha indlela. bakhululeke badle namacansi. Ngoba abanye babo bagcina bengasahloniphi abazali babo, bayitshela ukuthi bona sebebadala, badlela abazali babo, abasalaleli. And futhi into edala lokho iyona lento edala ukuthi futhi bahambe beyozenzela lokhu abakuthandayo ngesikhathi abasithandayo, ngenxa yokuthi abasalaleli abazali. Okwesibili, bayitshela bona badala, abanye babo bazizwa angazi ngachaza kanjani, ngoba iningi labo alisathandi ukulalela ngenxa yokuthi bazizwa bebadala. Okwesibili, bayibona sebengazazi ukuthi bakulokhu umhlaba, bayibona bekwenye i-level yomhlaba. Yingakho ubona ukuthi iningi lethu as thina abantwana, njengoba siyiy'ngane, singabafundi, kufanele silalele abantu abazali bethu. And kuyashiwo nasebhayibhelini kwabakholwa hlonipha uyihlo nonyoko zinsuku zakho zande zinde. Iningi lethu lilahleka lapho ngenxa yokuthi bona bazizwa bebadala. Thank you. Intsha yamanje isithatha ngokuthi, oh, intsha yamanje ayisahambi ey'nyathelweni zabantu abadala, sebefuna ukuzenzela ngokuthanda kwabo, ngoba bethi akusesona isikhathi sabazali kodwa sekuyisikhathi sabo, futhi badla ubusha babo. Nanokuthi uhulumeni uthathe imithetho yangaphandle wazoyifaka la ngaphakathi, wavala induku, wavala ukuqondiswa kwey'ngane ngendlela efanele nangendlela kade kwenziwa ngayo kudala, akusenziwa ngayo manje. Sekuwukuthi esikhathini samanje uma ushaya ingane uyahamba uyoboshwa, kodwa la e-South Africa iwona mgomo wokuthi ingane miyona kumele uyiqondise ngokuthi uyishaye. Yini engaba isixazululo ekunciphiseni ukusebenzisa izidakamizwa nokukhulelwa? Yes. Close down the shops which sell alcohol and drugs. Yes. Anyone else? Yes. Ukuthi kudingiswe izidakamizwa nokuthi abafundi bathole ulwazi olukabanzi ngocansi oluphephile. Enye into engenza ukuthi ukukhulelwa kwabafundi kunciphe ukuthi noma ngabe kuthiwa uyasithatha isinqumo sokuthi ulenze ucansi, kodwa phela sebenzisa izinto ey'lekeleliwe ukuthi ukuze ungakhulelwa, usebenzise i-condom, usebenzise namaphilisi oku-prevent. Okay. Kwakhiwa amahlabu bathandile izingane kuba esikoleni nasematshaleni. Yes. Ukuthi umuntu wesilisa ethi umuntu wesifazane akhokhe ukumshada. Ngaleyo ndlela abantu besilisa bazoba bancane bamithise. Yes. Ukuthi ey'koleni bafundise ama-teenagers ngey'ngqinamba abangay'thola uma bethatha benza izinto ey'bhedayo, njengokuthi babheme, nokuthi kube khona othisha abakhulumayo nabantwana ngezinto lezi ezenzakalayo, kungabi bikho abathulayo, ngoba intsha esikhathini esiningi yenza into ngoba ifuna ukubona ukuthi yini umphumela wayo. Okay. Thank you. Aniteleni kokeli sethu. Sekwaba umhlambi kaDlosulu, abantwana esikoleni sakwabaluvalo, isithunzi sikathisha dwe, sibhekephi namalungelo? Ngakube siyaphambili, ngibona ubumnyama, ukukhala nokugeza kwamazinyo kwabajahe phambili. Ngibambelele kokwami, ngibambelele kwangakhuliswa, nganika khona zinyanya zakithi esanginika ilungelo lwenhlonipho nokwazisa isiko lokuhlonipha uyihlo nonyoko. Ngimi kulelo dala kaloku msibiwe maphumulo yahawu usibahle msana. Nami ngokuthuka ngibe sengithi ngicela ukubabona abasebenzile, hhayi babelesela babelesela kwaze kwafika isikhathi la ngibone khona ukuthi angiye khona ngifike ngibabone, hhayi ngabona ukuthi benze okuqondile. Bathe uma sebekwenzile lokho ngabe ngisebenzisa nami ifoni yami encanyana ngafaka ngakhombisa abazali ukuthi naku okufisa ukwenziwa abafundi. Abazali bathokoza kakhulu ukukubona. Ngibe sengikhuluma-ke nozakwethu nomphathi wethu weMzweleni Media umfokaMntambo uWiseman okuyena uyasilekelele kakhulu. Ngacela ukuthi akasondele eduze uma ngabe labafundi benza lento abone ukuthi ikuphi la engasisiza khona. Uye basukumela phezulu nethimba leMzweleni Media basondela beza bazosilekelela. Bafike bathi ukusilekelela okuncanyana okubili okuthathu bayishintsha yonke into ebesiyenza bayenza yaqonda yaba kanjena nje ubinje. Abafundi bakhombise ebesingakulindele. Imibuzo ebebeyibuza bebebuzana kona ngoba indlela besiyenzile besibanikile singekho i-script kungekho okubhalwe phansi. Bakhuluma lokho okusuka kubona. Abakukhiphile nenikubonayo bazali nani babukeli emakhaya enikubonayo kuyikona okuyiqiniso. Kuyibona abafundi. Benze kusuka kubona nemibuzo abayibuzayo imibuzo esuka kubona. Ukukhombisa ukuthi abafundi bangakanani, ba-concerned kangakanani ngento eyenziwayo. So baye benza-ke lokhu ka-June 16 okusimangaze kakhulu. Uma ngabe nizobuka kahle iy'qephu ey'khona nizobona ukuthi abafundi banalo ikhono. Abafundi uJune 16 bawuthatha ngendlela e-serious kakhulu eyenza ukuthi sibone ukuthi cha lento ibalulekile iyayishintsha impilo. Ama-topics abakhuluma ngako nakho konke abakwenzayo kuzonikhombisa ukuthi kubaluleke kanjani ukubalalela abafundi nokubezwa uma ngabe bekhuluma. Lento abayenzayo ngempela ngempela iyayivula iy'ngqondo zethu and iyabonakala inekusasa elihle ey'mpilweni zabo. Iyayishintsha iy'mpilo, ishintsha iy'mpilo hhayi ezabafundi kuphela kepha nezethu thina sibadala. Siyafunda kubona. Kulento enizoyibuka la nizofunda okuningi okwenziwa abafundi. Nizobona uma ngabe beyiphefoma ukuthi bayiphefoma kanjani, nibone ukuthi kuningi esingakufunda. So-ke ngithi-ke ningaphuthelwa ukuthi nibabuke nibone kahle, nilalele futhi nento abayenzayo. Lokho kuzonenza ukuthi nibe abantu abasebenza ngendlela ekuyiyona, nibazi ukuthi badingani futhi yini enye abayenzayo abafundi. Ngiyacabanga ukuthi yiloko-ke. Sibonga kakhulu kuMzweleni Media osukumele phezulu. Siyazi ukuthi uma ngabe sibabiza ngazo zonke iy'khathi bahlale besabela. So-ke siyabonga kakhulu sithi-ke siqhubeke baqhubeke nokusisaphotha nathi soqhubeka sibasaphothe. Nibasebenzise uMzweleni Media kuzo zonke iy'nhlaka kuko konke enifisa ukukwenza. Ngiyayibongela.